We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyaluzonda usuku engashada ngalo nalesilwane esizibiza umfundisi. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanjena. Eminyakeni emihlanu eyandlula ngaphuma kubudlelwane obabunzima kakhulu. Ngazaca ngaphela ngazinikela otshwaleni. Ngaza ngathatha isinqumo sokubuyela enkonzweni ngiyopholisa amanxeba. Ngagcina-ke isonto labazalwane ngalithola. Bafike bangamukela ngezandla zombili. Ngakhonza nje kwaba mnandi kakhulu. Baze bangicela ukuthi ngingene kukhwaya ngoba vele ngicula kahle. Enkonzweni kwakunobrother nje omuhle oclean. Uyena wayezoba umfundisi olandelayo enkonzweni. Wayefundela ubufundisi eThekwini. Ayikho intokazi yayingamfuni enkonzweni. Wonke umuntu wesifazane wayezifela ngaye. Mina-ke ngangingenandaba nje ngoba ngangiphuma ebuhlungwini. Lo brother wayengivusa ngamavesi ngilale ngawo. Kwesinye isikhathi ethi angize sizokhuleka, angithathe siye olwandle siyokhulekela khona. Sahamba-ke isikhathi waqeda-ke izifundo zakhe kwamele ngonyaka olandelwayo abekwe abe ngumfundisi. Kwakumele-ke akhethe unkosikazi ebandleni. Ngalelanga awayezokhetha ngalo babeswenkile osisi beconsa, ngangingayingeni nje leyo mina. Wasukunyiswa-ke kwase kumemezelwa-ke okhethiwe, kwabizwa elami igama. Wonke umuntu wavele wangibuka emehlweni ngangazi ngenze njani. Kwalilizelwa-ke kodwa ubona ukuthi abanye bayacasuka. Ngisho nomama abadala phela bebabheke ukuthi kukhethwe ezabo izingane. Hayi-ke ngisukunyiswe ngiye phambili. Afike angihage bese ekhipha iring acele umshado. Ukukhuluma nje iqiniso ngangingafuni kodwa ngamukela ngathi uma kuyintando yakho Nkosi kulungile, ngavuma-ke. Kuthe nje emva kwenyanga osisi basenkonzweni babhala incwadi. Bacela ukuthi akhethe kabusha ngoba mina ngiyafika enkonzweni bona kade befika. Ngalokho engakwenza kanjani ukuthi akhethe mina? Yachithwa-ke leyo ncwadi. Saqhubeka-ke sathandana sinobrother. Lapho asikalali vele umthetho awukasivumeli. Kubasindiswa-ke unikwa u6 months ukuthi ulobole. Nangempela-ke wangilobola udali wazishaya zonke zaphelela. Saqala manje salungiselela umshado. Lwafika-ke usuku lomshado kwakumnandi nje konke kwahamba kahle. Sahamba-ke saya ku-honeymoon, sabuya wabekwa-ke umyeni waba umfundisi. Nanoma-ke abafazi basenkonzweni babengizonda ngokuthi kukhethwe mina, kodwa bagcina besamukela isimo. Yaqhubeka-ke impilo waphela unyaka wokuqala kumnandi emzini wami. Konke kuhamba kahle nami vele ngibona ukuthi uNkulunkulu ungibusise ngendoda emadodeni. Kanti angibuzanga elangeni kukhulu kuyeza. Kuthe nje sekuzophela unyaka wesibili sishadile. Waqala manje umyeni wami wangihlukumeza ngamagama, engithethisa ngathi ngiyingane. Ngakuziba konke lokho ngizitshela ukuthi unestress sasenkonzweni, phela akudlali ukuba umholi. Ngasuka lapho ngamcela ukuthi sibe nengane. Cabanga kucela mina yena akayiphathi. Wangiziba nje wangangiphenduli. Wangithola ngipreventa futhi ngamazisa wangaba nankinga. Kodwa phela ngangilindele ukuthi uzosho phela ukuthi mama
yekela manje ukupreventa sizokwazi ukuba nezingane. Kunalokho ngaziyekela mina ukudla amaphilisi okupreventa. Kuthe ngelinye ilanga wathi ucela sibe ne-timetable yokwenza ucansi. Ufika vele useyibhalile ukuthi ucansi sizolwenza ngoLwesibili nangoLwesine. Akuzange kungiphathe kahle lokho, ngathi ngiyazama ukubeka owami umbono, kodwa ngoba umyeni wami akaphikiswa wangihlula. Yangikhathaza lento ngaze ngaxoxela umama pastor omdala ngifuna izeluleko. Wathi uzocela umyeni wakhe akhulume naye. Shuthi-ke wambiza bakhuluma ngoba wathi efika nje endlini ngezwa nje ngempama eshisayo kwawa kwadlazi yamanzi engangimlethele yona ngesoso kwaphihlika phansi. Ngezwa izinyembezi zigcwala amehlo. Wathi ngiyisilima ngihamba ngikhuluma izindaba zakhe kubantu ngiwumfazi ongasile. Ngakhala ngayolala waphuma wahamba. Angimazi wabuya ngobani isikhathi ngoba ekuseni ngamfica elele kusofa. Kwaphela iviki engangikhulumisi, kodwa ngesonto sahamba ndawonye ukuya enkonzweni. Wafika washumayela ngokuthi abafazi abahloniphe amadoda abo bangakhulumi izindaba nabantu bangaphandle. Kwakunzima ngoba wonke umuntu wayengifakela ipressure ukuba ngikhulelwe, kodwa babengazi isimo engibhekane naso. Emva kokuxabana kwethu, wangitshela kahle ukuthi ucansi sesizolenza uma kuthanda yena. Sangibulala istress, ngagula kungekho muntu engizoxoxa naye ngoba angifuni ukushaywa kuthiwe ngikhuluma izindaba. Waze wangibuza umama pastor omdala ukuthi ngiright, ngathi wayebona ukuthi ngiyasha ngisemlilweni. Ngaqamba amanga ngathi ngiright, konke kuhamba kahle. Kwakhula ukuhlukumezeka emzini wami. Umyeni wami wayeke afike ngamanye amalanga ethi angilale ngibheke phezulu. Anginuke inkomo ethi ufuna ukuzwa ukuthi bengingalele yini nendoda ngoba phela mina ngiyisife kabi. Ngafika ngazenza ungcwele enkonzweni. Aqede lapho ethi asiguqe sithandaze. Kuthe kusuka lapho wangasakudla ukudla engikuphekile ethi ngiyathakatha. Ubebuya namaphitha nobhega adle angencishe. Kukho konke lokho ngahlala ngabekezela, ngakhuleka ngaze ngabona ukuthi ayingangami le. Ngahamba ngaya ekhaya kumama ngafika ngamxoxela. Niyabazi-ke omama, wathi ingane yami yonke imishado inezinkinga, kuzondlula kuqa ukhuleke. Ngabona ukuthi umama naye uyangilahla, ngabuyela emzini wami. Ngalelo langa-ke wacishe wangibulala, engishayisa obondeni ngekhanda. Ngangithi ngiyafa, ethi ngibuya emadodeni, ngabathe ngiyamtshela ukuthi ngibuya ekhaya. Ethi unyoko bekayokufebi, angithi. Ngangimabokoboko kangangokuthi angizange ngiye ngisho enkonzweni. Mabe ngibuza waqamba amanga wathi angikho ngiye ekhaya umama uphathekile. Ngezwe ngabantu basenkonzweni sebabuza ukuthi unjani umama. Saqhubeka-ke isikhathi kuthe ngonyaka wesithathu ngamitha kuwo lowo mnyama. Kwakungathi ngizifake isichitho ngendlela le ndoda eyayinginyanya ngakhona. Kwase kushoda khona ukuthi angixoshe emzini wethu. Saze sabonakala-ke isisu lapho ngizace ngiyafa. Abazalwane babengijabulela. Kuthe lapho senginezinyanga ezinhlanu, ngelinye ilanga wabuya enuka phu utshwala umyeni wami. Isono sami kwaba ukumbuza ukuthi wanuka utshwala kwenze njani.
Ngezwa nje ngempama ehamba nesibhakela ethi ngixakwe yini uma eziphuzela. Vele ngazi ngami ngoba ngiyisidakwa. Lapho soloku sashada angikaze ngibuthinte utshwala. Kwakungathi unamadimoni, wangikhahlela isisu, ngisho sengimncenga ukuthi angangishayi esiswini uzolimaza ingane. Wangishaya ngaze ngaquleka ngaphaphama esibhedlela. Mangivuka ngabuza ukuthi ngikuphi la, wathi unesi usesibhedlela ushiwe umyeni wakho uthe ushayiswe yimoto. Mangimbuza ukuthi uphi yena, wathi unesi uthe ngikutshele ukuthi kune-conference yabafundisi aye kuyo. Lapho uhambe nanefoni yami. Ngacela kunesi ukuthi angifonise, ngafonela umama, ngamtshela ukuthi ngisesibhedlela. Ngathi mangibuza ukuthi ingane injani, unesi wavele wahlengezela izinyembezi. Ngabona lapho-ke ukuthi ingane ayisekho. Bafika-ke abazali bami, ubaba kwakuthi akafe indlela engangiyona. Vele kwakungifanele ukuthi ngithole ingozi yemoto. Phela ngahlala e-ICU izinsuku ezintathu zonke ngingavuki. Yafika-ke le ndoda emva kwezinsuku ezimbili ngiphapheme, engiphathele amaflawa. Ngathi mangimbuza ingane wathi uyihambise kubo bayingcwaba. Wangcwatshwa-ke umntanami kanjalo ngingasambonanga. Angikaze ngihlukumezeke kanje. Nabakubo-ke wabatshela ukuthi ngishayiswe imoto. Safika-ke isikhathi sokuthi ngiphume esibhedlela, ngaphuma ngaya ekhaya. Baqala abazalwane bakhuluma, futhi wamiswa ebandleni ukuthi akalungise izindlela zakhe. Nanoma-ke okuningi babengakwazi. Into ebamisela yona kakhulu utshwala ngoba wayesephuza kakhulu. Abakubo-ke bacela i-family meeting. Bafika waxolisa ekhala izinyembezi. Wathi umama ake umyeke athi ukucabanga uzosithatha isinqumo yena ukuthi wenza njani. Ngahlala-ke ekhaya ngaphola ngaba right. Ngaqala ngabuyela nasenkonzweni, kodwa ngisahlala ekhaya. Babekhuluma-ke abazalwane kodwa ngangingenandaba. Wayesebuyele-ke eShumayela. Ngelinye ilanga enkonzweni wangisukumisa ngaya phambili wathi, "Bazalwane, lo unkosikazi wami. Ngiyamthanda futhi ngamkhetha phambi kwenu. Ngifisa ukuxolisa kuye nakuJehova nakini bazalwane ngezinto engizenzile." Lapho uyakhala. Wakhuluma umuntu ngaze ngabona ukuthi ushintshile ngempela, angibuyele kwami. Nangempela-ke ngabuyela yonke into yaba right. Kwathi ngonyaka wesine nge-anniversary yethu wangikhipha saya ku-holiday eCape Town. Ngabona nami ukuthi umyeni wami engimaziyo ubuyile. Ngikhuleka kuJehova ngibonga. Kanti angazi ukuthi zisazokhala futhi. Emva nje kwezinyanga eziyisithupha, waqala okunye-ke manje engangingakwazi. Ifoni yakhe seyihlala ku-silent, amanye ama-calls sekawephendulela ngaphandle. Mangimbuza ethi izinto zenkonzo ezibalulekile. Kuthe ngenye iweekend wahamba umyeni wami wathi uya ku-conference eThekwini. Wahamba kungoLwesihlanu ezobuya ngoMsombuluko. Iweekend yonke wayengifonela engichecka nje ukuthi ngiright. Eposta-ke nakuFacebook. Ngabona i-background yezithombe zakhe ukuthi le ndawo akuyo iyafana ncamashi naleya esasiye kuyo nge-anniversary yethu. Wabuya-ke ngoMsombuluko ejabulile nje waze wangiphathela nezipho. Ngithe ngenza i-washing esikhwameni sebhluko lakhe ngathola islip esasehhotela eCape Town.
Khumbula phela mina ngazi ukuthi lo muntu ubeye eThekwini, kodwa nasi isliphu sisho okunye. Futhi bekakuyo le hotela esasilale kuyo ngenkathi kuyi-anniversary yethu. Ngazithulela-ke ngangambuzi lutho. Kuthe ebusuku ngamlinda walala, ngathatha ifoni yakhe ngayisearcha. Ngathola izithombe ubehamba nentombazane esikhonza nayo, ewumphathi wabantu abasha. Kukhona ngisho ividiyo benza ucansi, lapho alifakiwe ijazi lomkhwenyana. Yazi ngike ngavuka ngaya ekhishini, ngafike ngabilisa amanzi ngithi ngifuna ukumvusa ngawo. Lapho ngangisangene ezithombeni kuphela. Ngathi ngingena kuma-message ngathola ukuthi uGeli uMithi unezinyanga ezimbili. Ngezwa ngathi ingqondo ihamba komampela-ke manje. Kusho ukuthi labantu kade bayiqala lento yabo. Bengenziwa nje isilima sonke lesikhathi. Usathembise ngisho ukuthi uzongidivosa ukuze bahambe ayovula elinye ibandla uBhuti eMpumalanga. Ngahlala phansi ngakhala, abila amanzi ngawathatha ngaphinde ngawabeka futhi. Ngezwa ngathi ngiphelelwa amandla. Ngaguqa ngathi ngiyakhuleka kwangaphumi lutho. Ngasukuma ngaphuma ngaphandle ngayoshaywa umoya lapho isikhathi 12 ebusuku. Ngabuya-ke sewehlile umoya, ngabuyela embedeni kwaze kwasa ngibhekile. Kwakuzoba nje nenkonzo enkulu yabasha ngeweekend. So ngalelo suku kwakumele kube nomhlangano ntambama mayelana nale nkonzo ezoba khona. Nangempela-ke ngavuka ngalungiselela izivakashi, ngazithulela njengathi akonakele lutho. Bafika-ke abantu ekwakulindeleke ukuthi babe khona kulowo mhlangano. Naye uGeli ukhona futhi babe-professional. Wawungeke usho ukuthi labantu bayajola. Bebabonke eCape Town ngeweekend endlule. Waphela-ke umhlangano bahamba. Ngakusasa ngafonela umama ngamazisa yonke into. Wathi umama mntanami buya ekhaya sekwanele-ke manje. Ngathi mama, hayi okwamanje, ngisahlela izinto zami kahle. Inkonzo le elungiselwayo yayizoqala ngoLwesihlanu ntambama. Mina ngoLwesihlanu ekuseni ngamema yonke intsha yasebandleni ukuthi izodla ilunch. Nangempela-ke bafika bonke bathola ngiphekile, sahlala sadla saxoxa nje kwaba mnandi. Naye uGeli ukhona, angithi vele nguye ophethe intsha. Ngabesa ngembizela eceleni-ke uGeli. Ngamtshela ukuthi ngiyazi ukuthi uMithi, futhi umithe ingane kamyeni wami. Wavele wathuka wakhala waphika. Ngatshela laba abanye ukuthi abahambe, ngasala naye lo Geli, ngafonela umyeni wami ukuthi akaphuthume eze ekhaya. Akuphelanga sikhathi esingakanani wabe engena. Wangithola ngihleli nentombi yakhe. Ngase ngiyithathele nefoni ukuthi ingamtsheli umyeni wethu ukuthi kushubile. Wahlala phansi-ke, ngathi sengiyazi ukuthi ubukuphi ngeweekend endlule. Futhi ngiyazi ukuthi lo uMithi ingane yakho. Waphika wama ngezinyawo. Ngakhipha ifoni yami ngamsendela bonke ubufakazi engibuthole efonini yakhe. Ngaqeda ngathi kuGeli sukuma wena ngikuhambise kini. Masifika kubo ngehla naye. Ngafika ngabatshela-ke kubo ukuthi ingane yenu imithi ingane yomfundisi wenu. Ngaqeda ngasendela umama wakhona bonke ubufakazi enginabo, ngavalelisa ngahamba. Mangifika kwami ngamxosha umyeni ekamelweni wayolala kwelezivakashi. Ngaqhubeka nempilo ngahlala emkhulekweni.
ngathi nje uJehova uzongiphendulela. Ngangithi uma ngikhuleka ekamelweni ezwe yonke into, ngangazi ukuthi uyangizwa ngimnxusa uSomandla ukuthi angiphendulele. Ngahlala kumahubo 13 no35 no109. Ngazila ngisho ukudla. Ngangikhuleka ngathi ngiyahlanya. Zahamba ke izinyanga kwaze kwafika ukuthi uGel ayoteta. Wathola ingane yentombazane, kodwa akaze ayiphathe yaphuma isithule. Kwaba buhlungu nakimi ngoba ingane ayinacala. Ngoba ngibhala namuhla, umyeni usesibhedlela ulwela impilo yakhe une-cancer. Futhi ivele yatholakala isiku-last stage. Angingisho kombona kuthiwa ukhala ngami. Umama nabazalwane bayangincenga ukuthi ngiye. Kodwa elinye iside liyafuna ngiyombona, kodwa elinye lithi cha, emva kwakho konke angindlulise kukho. Wangihlukumeza loya muntu. Lokhu engikubhale la kuncane kabi. Kungasa ekuseni mangingakubhala konke. Emva kokumitha kukaGel, kwavela nezinye futhi izigigaba zakhe zokuthi uziqedile izingane ezilako 16 years esontweni. Ukube kuya ngami, ngabe usefile lo Sathane wendoda. Ngicela ningibonise-ke ukuthi ngenze njani. Ngiye ukuyombona noma ngilalele inhliziyo yami le engavumi. Ngiyabonga ithuba sisi sengiyofunda kuma-comment. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.